Sibingelele ekhaya siyabingelela. Dumelang Thokozani, dumelang sanibonani ngebingelele abakamngadi TV. Namhlanje bathe bangivakashele lo khuluma ugodo omnyama umavula kuvali ubaba kaSibushebushe. Umadibeli ngangani. Lo khuluma ugodo omnyama ingane zakwethu. Ngithe namhlanje ngibafonelile laba abakamngadi TV ngabacela ukuthi abeze la ekhaya namhlanje. Ngoba ngifuna ukukhipha into ebaluleke kakhulu. Sizoqala kanje ngengane zakwethu. Namhlanje ngizokwenza mlingwa, ngizokugila nje imkhuba nje kuphela. Namhlanje ngizokugila imkhuba. Into engizoyenza phela ngizonixoxela ngichazele nespecial enginaso. Ngizonichazela nespecial enginaso. Bikhona ispecial benginaso esebhodo namhlanje akusona ispecial sebhodo. Kepha mawusifuna futhi into yebhodo akuseyona le prize engebe ngiyishilo. Akuseyona. Ndike futhi enye ngicelayo balandeli bami nani nisanda kungibona. Mawufuna ungibona futhi ngigila imkhuba, uyangena lapho kaMngadi TV, ngikhona lapho kuma-channel lawo ubone ngigila imkhuba. Senza izinto zenzeka, siyayishintsha impilo zabantu. Njengoba sishintsha impilo zabantu, senza lento ukuthi abantu baphile. Into yokuphila ikhona la ekhaya, into yokuphila ikhona. Sinazo izinto ezidonsayo, sinayo into lokhu umuntu wesifazane, sinayo into lokhu umuntu wesilisa. Nokuthi nje ukudonsa umsebenzi sikhona konke lokukhona konke. Enye into futhi engicelayo, uma uzongifonela noma uma uzoza la esigodlweni, musa ukufika ungitshela ngodokotela ukuthi kudokotela ukuthi wacima wenza ukuthi angikhulumi ngamagama abantu mina. Angikhulumi ngamagama abantu. Musani ukuthi nikhulume ngamagama abantu ngoba iyabheda lento. Ngisebhizi kancane ngicela ubuye ungifonela. Iyabheda lento ukuthi nikhulume ngamagama abantu. Ngoba mina ngiyena umuntu ohlebayo. Ebese ukuthi ngodokotela-ke musani ukhuluma ngamagama abantu. Uma ukuthi unyanga umuntu uyamsiza, msize kulento omsiza kuyona. Kufanele umsize kulento omsiza kuyona. Hayi ukuthi usukhuluma ngamagama abantu mase ukuthi usuhlulekile. Angizwani nayo-ke lento. Musani ukhulume ngamagama abantu. USibushebushe ukhona la, mawufuna into ephilayo ikhona, mawufuna into ekhulumayo ikhona, mawufuna into ehlebayo ikhona. Siyadonsa la ekhaya, sinawo umcebo, siyagulikisa. Mawufuna ukugwilika sikhona, mawufuna uphindisela la ibuyela khona, siyakwazi ukuyiphindisela la ibuyela khona. Mawufuna ukuthwebula, siyathwebula futhi nakhona ngane zakwethu. Ningizwe kahle. Umavula kuvali ukhona. uSibushebushe ukhona, uBabhugama ukhona, uMazi ukhona. Iy'ngane enginazo nginoBabhugama, nginoMazi, nginoZuzu, noSibushebushe. Izona ngane enginazo engidonsa ngazo-ke lezi. Izona ngane ey'khona. Uma ufuna sikudonse ngomcebo siyakudonsela la ekhaya. Isithwalo enginaso ingane zakwethu, asinabo ubungozi. Yebo sikhona sona esinobungozi. Uma ufuna esinobungozi uyasithola, uma ufuna esingenabungozi sikhona. Ngisho uma ufuna se-contract ya 10 years kukhona la ekhaya. Kukhona izinto engeke ngize ngikwazi ukuyiveza, ikakhulukazi lezi zinto zethonga ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyiveze. Kokuyilaphi iy'ngane zami ngeke ngize ngikwazi ukuyiveza. Kukhona into esingakwazi ukuthi siyiveze kulezi zinto. Banibiza nithi yini lezo umabonakude lezini ubona lokhu kuma-social media wena. Ngoba mina ngikho ngisho nakuma-social media mina. Lezi zinto lezi eniy'vezayo. Wengane zakwethu ngithi sibonge kakhulu laba basizakele. Nalabo abasazosizakala futhi. Inamba esebenzayo engane zakwethu sengisebenzisa inamba eyodwa kuphela ngoba le enye iyekhiwe inamba. Inamba esebenzayo ile 069 872 0071. Ngiyayiphinda futhi 069 872 0071. Uma ungidinga uyangifonela, uyangi-WhatsApp uma ungidinga futhi. Uma ufuna ukubona ngigila imkhuba, hamba uyobheka kulawo mavidiyo la uzobona la engigila khona imkhuba. Imkhuba ngiyayigila kwengane zakwethu, imkhuba ngiyayigila imkhuba. Kukhona abantu abanye bangifonela, umuntu uzomuzwa umuntu ethi mina ngibuye ngisaba ukuza no-cash. Siyaswipa ngisho ukuswipa futhi la ekhaya wengane zakwethu. Siyaswipa ngisho ukuswipa la ekhaya wengane zakwethu. Siyaswipa ngisho ukuswipa. Kodwa uma uzowenza umsebenzi wethonga, uzowenza umsebenzi lo wedlozi, lo ukuphakamisa, ngidinga ukuthi imali fanele uyiphathe ube ucash. Kodwa uma uyilokho nje ukubuyisa umuntu ubuyisa impahla entshontshiwe noma ubuyisa umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, uma ungena ucash uyakwazi ukusayipha.
siyaswipe. Kodwa lokho kokudonsa into ngomcebo, hayi-ke uyangifonela ngechaze ethi 1 no 2 uhamba kanje, 1 no 2 uhamba kanje. Sibonge wengane zakwethu, sengiyobona ngani ningithinta. Ungangifoneli futhi uma usanesikhathi sokudlala, ngimfuni mina umuntu onesikhathi sedlala, ngifuna mina umuntu onesibindi oyimisele ngokuthi mina ngifuna ukushintsha impilo yami, umuntu othi godo sengikhathele ukuhlupheka, sengikhathele ngifuna ukushintsha impilo yami. Ngifuna umuntu oyimisele. Ingakho kwesinye isikhathi ngithi iy'ngane ey'ncane ngibuye ngathandi ukuzenzela, ngoba iy'ngane ey'ncane ziyahlupha iy'ngane ey'ncane zibuye yihluphe. Mina ngifuna umuntu oyimisele, oserious, ofuna into yokuphila. Uma ufuna into yokuphila kufanele ungifonele. Umthetho ubaba kaSibushebushe, ugodola umnyama umavula kuvaliwe, owafica ofasa amafinda awu-10 waqhaqa wonke. Haleluya, amen. Sibonge khona lapho, sibonge khehla lami.